Sibukele sikubingelele sikwamukele endabeni zehora lokuqala emini. Lezi ndaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Magubha. Nazo ezinohlonze emini nje. I understand that my colleagues intend to bring the application today for the applicant to be released on bail. For the record, the state opposes this application. Uvele kafushane kuseni namhlanje enkantolo yemantshi eBloemfontein umangalelwa uMorwadi Choloto owayengumsizi wehhovisi kaS Magashule ngesikhathi esengundunankulu waseFree State icala lakhe lihlehlele ekusasa. Sikhuphuka neyinkinga zethu nezicelo zethu nokubonga kwethu nokuhluleka kwethu nako konke okwethu siyozethula kuJehova. Usaziwayo emkhakheni womculo wegospel nobengumsakazi woKhozi FM uZanele Mbokazi eNkambule udlulile emhlabeni namhlanje kuseni. Uvele kafushane kuseni namhlanje enkantolo yemantshi eBloemfontein umangalelwa uMorwadi Choloto owayengumsizi wehhovisi kaS Magashule ngesikhathi esengundunankulu waseFree State. uCholota uthixeka einsolweni zenkohlakalo yetender ka255 million wamarandi lokulungiswa kophahla lwezindlu ezayisafulelwe ngeasbestos eFree State. Phakathi kwabanye babasolwa abagqigqelele icala kubalwa kubo uS Magashule kanye nosomabhizinisi uEdwin Sodi. Mangalelwa uMorwadi Choloto ungene ebonakale ngenakho kwethuka ejabulela nje nokubona abomndini wakhe abekade bezokwethamela icala enkantolo. Umshushisi wombuso uJohan Denation uthe bayaphikisana nesicelo sebail ngenxa yokuthi kunemiqingo yamaphepha abasafuna ukuyicubungulisisa. Those counts of counts 15 to 19 of the indictment, where she is charged together with the former Premier Elias Magashule. That is the introductory part. Your Worship, I understand that my colleagues intend to bring the application today for the applicant to be released on bail. For the record, the state opposes this application. Ithimba labameli bomangalelwa uCholota lithe kuyamangaza ukuthi umbuso uphikisa isicelo sebail kaCholota ekubeni bonke abamangalelwa abagqigqelele icala bengaphandle ngamabhail. There is no reason, just cause. So the reason that Ms. Advocate Denation is purporting to advance is simply not sufficient in our view to justify Ms. Choloto going back down in those cells and going back to the jailhouse for yet another night. And we do not even know that tomorrow it might be finalized, as he says. Perhaps tomorrow, once he has decided, as he said, whether he will adduce viva voce evidence or oral testimony, if it will not again be postponed for another day. Imantshi enkantolo inqume ukuthi leli cala liguqelelwa kusasa ukunikeza ithuba abameli bombuso. In all fairness to the state, I will allow this postponement until tomorrow morning at 9 o'clock so that we can then continue with the application. Umangalelwa uMorwadi Choloto olandwe kulasemelika ngesonto ledlule ngokohlelo lokushaqwa kwabasuke bekwamanye amazwe ukuthi bezobhekana namacala ubuyiselwe estoksini kuze kube kubuyelwe esicawini senkantolo kusasa. Ungqongqoshe wezogesi namandla uDokotela uHosiyenzo Ramagopha uthi umnyango wakhe usebenzisana nenhlangano yomasipala iSAGA ukubhekana nezinselele ezithinta isikweletu sakwa Eskom, ingqalasinda kanye nokumba eqolo kogesi. uRamagopha usho lokhu ngesikhathi ebamba isithangami nabezindaba samasonto onke nalapho elandisa ngegxathu eselihanjwe iEskom ukulwa nenkinga yogesi. Nakuba lelizwe selinezinsuku ezingaphezulu kwekhulu nama-30 lingagcinyelwa ugesi ngenhloso yokuwonga, kepha inkinga yogesi isaqhubeka nokukhahlameza omasipala njengoba ukunyuka kwezikweletu ze-Eskom, ingqalasinda egugayo kanye nokukhuphuka kwezindleko zogesi kushaya kuzwele emiphakathini ehlwempu. Kepha-ke manje kungase kube nenhlansi yethemba njengoba lo mnyango umemezele umzamo wokusebenzisana neSALGA kanye nomasipala basekhaya. Lesinyathelo kuhloswe ngaso ukusimamisa ukuphakelwa kogesi kanye nokwethula ijoka abadla imbuya ngothi. The electricity pricing plan is important, and that's why myself and the Deputy Minister are going to make sure that we put that in place, of course engaging with SALGA and the multiple stakeholders, so that energy is affordable. Otherwise we are experiencing energy poverty. There are people who will not be able to see us now talking. Much later they want access to electricity simply because they can't afford. Ephawula ngenqubekela phambili eseyenziwe iEskom, uRamagopha uqhamise elinye igxathu elimqoka
njengoba ngoNtulikazi lenkampani ehlinzeka ngogesi yaba nomthamo wamandla ogesi ongu-35,000 megawatts okokuqala ngqa kusukela ngo-2018. On the 23rd of July, we had for the first time since July of 2018 availability of 35,000 megawatts and above. So the team is doing very well. They are going to keep at it. We know there are units that are still coming on stream. So we are getting closer to the resolution of load shedding. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Sekushona abantu abathathu ngesikhathi kushayisana itekisi ebithwele abafundi besikole ibhakhi kanye neloli emgaqweni uKanyamazane phakathi kweKarimo neMbombela. Omunye wabashonile umfundi bese kuthi ababili abantu abebegibele itekisi. Umnyango wezokuphepha emgaqweni eMpumalanga usunqunqa abashayeli ukuba bashayele ngokucophelela. Ukukhungatheka nosizo belibhalwe emehlweni njengoba amalungu emndeni belokhu efikile endaweni yesigameko. Abathandiweyo bezisulu bakhala bayazithulisa. It's a terrible experience for us as a family, as well as, you know, to both families. You wouldn't want to, you know, to get into that type of a situation. You know, I'm lost for words. Abantu abayimashumi amabili nesikhombisa nokufaka phakathi umshayeli webhasi balimele kanzima. Baphuthunyiswe esibhedlela iRob Ferreira. Umnyango wezokuphepha kwemphakathi esifundazweni ukhathazekile. Siyacela labanikete umsebenzi wokuthwala abantwana ukuthi ngaso sonke isikhathi abashayele ngokukhulu ukucophelela ngaphandle kokuthi sipreempt ukuthi imiphumela le investigation idawuba yini, but siyacabanga ukuthi munye kulabashayeli be overtake kungamelanga ukuthi overtake. Omunye wabafike kuqala endaweni yesigameko utshela abendaba ze-SABC ukuthi yini ayibone yenzeka. At the moment it's all just speculation, but from looking at the damage to the vehicles, there was definitely a head-on collision involved. As to who was the ones that were at fault, that I am not at liberty to say right now, but SAPS is on scene and they are investigating exactly what happened. Ugqemeko olungeqwantwala umkhakha womculo wokholo kulandela ukudlula emhlabeni kuwazanele Mbokazi Nkambule obengumsakazi woKhozi FM. uMbokazi Nkambule uyena owasungula umcimbi weindondo ama-Crown Gospel Awards kanti kumenele esibhedlela eThekwini. Alokho ngenile amazwi enduduza aqhamuke endaweni ezahlukahlukene kakhulukazi kubalaleli nabalandeli bakhe uMamzanele Mbokazi Nkambule oshiye emhlabeni namhlanje ekseni emva kokuphathwa isifo somdlavuze kodwa ke okhona namhlanje esokhuluma naye okhulumela umndeni kanye nama-Crown Gospel Awards ubaba umtshali ozosichazela kabanzi ukuthi njengomndeni nama-Crown Gospel Awards bazizwa kanjani ngokushiya emhlabeni kwaMama uNkambule. Baba umtshali mhlambe nizizwa kanjani njengomndeni ngokushiya emhlabeni kwaMama uNkambule? Silahlekelwe kakhulu ukulahlekelwa umuntu njengomamzanele Mbokazi Nkambule. Beka umama business woman ayikho konke nje sifolwe imbizi impela. So sihleli nje manje siyabuka imisebenzi emihle ayenzile esijabulisayo kodwa ngapha futhi sizizwa siphansi kwengcindezi ngoba sizizwa silahlekele. Sithanda ukuqinisekisa ukuthi ama-Crown Gospel Awards asazoqhubeka uMamzanele Mbokazi Nkambule ube ne-structure ukwazi ukusebenza ne-family asebenze nathi nabozakwethu esikhona, so sizikhona ukuthi siyi-team ekwaziyo ukuthi izoqhubeka to the next level. So sifuna nje ukuthi abantu sibagqugquzele emakhaya ukuthi bayisupport i-Crown Gospel Awards, basupport nokungenelela nomncintiswane oyungenelelo ama-nominations avulekile manje, so abeze bonke abantu siqhubeke nale legacy kaMamzanele Mbokazi. Siyabonga kakhulu. You're welcome. Loyo ke bekubaba umtshali okhulumela umndeni kanye nama-Crown Gospel Awards emchaza njengomuntu obehlezi emamatheka bathanda futhi abantu ethanda futhi nemfundo. Uyasho futhi ukuthi ke ama-Crown Gospel Awards asazoqhubeka njengesikhumbuzo sakhe uMamzanele Mbokazi Nkambule. Umnyango wezemfundo eGauteng welule umnqamla juqu wokufaka izicelo zekhala zokufunda nge-internet zabafundi bebanga ugrade 1 no grade 8 kusukela mhla zi-12 kuya kumhla zi-14 kuNcwaba.
Gamele ezemfundo eGauteng uMatume Chilwane usenxuse abazali ukuthi baphuthule izicelo zezikhala zokufunda ungekashayi umnqamla juqu kwangolesithathu phakathi namabili. Uthi okwamanje umnyango uthole izicelo ezingaphezulu kwezinkulungwane ezingamakhulu ayisikhombisa zezikhala zokufunda. Uphinde waqinisekisa abazali ukuthi bonke abafundi baka grade 1 no grade 8 bazokwamukelwa ezikoleni. The placement period will begin on the 16th of September. That's when the first batch of communication will go out. 16th of September, parents will start getting SMS's placement offers. And this will continue until the last land. Uchilwane uyavuma ukuthi siyakhula isibalo sabafundi abadinga izikhala zokufunda esifundazweni eGauteng ngenxa yokufuduka kwabantu. Research has showed us that at a minimum, you get 500 to 1,000 people coming into Gauteng every day rather. You know, and those numbers ultimately are putting pressure on the system because they bring their families. So in the next 5 years, we are targeting 100 schools that we'll be building. The schools that we need in the province, if to stabilize the system entirely, it's well above 300. Abazali banikezwe izinsuku eziyisikhombisa ukwamukela noma ukwenqaba izikhala abazinikezwayo, kanti futhi bangalindela impendulo evela emnyangweni esikhathini esingamasonto amabili. Sisathi qhu eyitolo kanti uMasibuye sizokuphathela udaba oluthi the main reason why you are being recalled, it was put to Ms. Faithillingham that you have fabricated your evidence. Ungoti wemininingwane yomakhalekhukhwini osethatha umhlalaphansi uColonel Lambert Steyn ubuyiselwe ebhokisini lofakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzomeyiwa enkantolo ephakeme ePitoli. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe sanda ngena udabeni oluphambili besibiwe ukuthi uvele kafushane ekseni namhlanje enkantolo yeMantshi eBloemfontein umangalelwa uMurodi Choloda owayengumsizi wehhovisi kaSmahashule ngesikhathi esengundunankulu waseFree State icala lakhe lihlehlele kusasa. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Ungoti wemininingwane yomakhalekhukhwini osethatha umhlalaphansi uColonel Lambert Steyn ubuyiselwe ebhokisini lofakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzomeyiwa enkantolo ephakeme ePitoli ukucacisa ngokushayisana kubufakazi bakhe kanye nesiphathimandla sakwaVodacom. Buyiselwa ebhokisini kofakazi wombuso osethathe umhlalaphansi uKolonel Lambert Steyn ukuthi achaze kabanzi ngobunye ubufakazi akabethula ngaphambilini. Umbuso uthi kube nokushayisana phakathi kobufakazi bukaSteyn kanye nesiphathimandla saseVodacom. Now, the main reason why you are being recalled, it was put to Ms. Faithillingham that you have fabricated your evidence regarding these two calls that are set out in pages 23, 26 and 27. And into akayenza ukuthi ubizwe la enkantolo ukuthi ke kwabekwa phambi kuka Ms. Faithillingham ukuthi wena wazakhela lokufakazi laba lokho wabhala lapha melana nalokho kubhalwe lapha ku page 23, 26 no 27. Are you able to proffer a comment regarding this proposition? This allegation? That's correct, my lord. uSteyn uchaze yena indlela asebenza ngayo ukuhlanganisa bonke ubufakazi abethula ngaphambi kwenkantolo kanti uthi umakhalekhukhwini kaKelly Khumalo nowabe eyintombi kaMeyiwa yasuswa yonke imininingwane eyayiqukethe ubufakazi. Then, my lord, if you compare the phone list, then are we going to triple K2? Yeah, sorry, you're still on triple K1. Just put that information on record. On triple K1, Kelly rebooted the handset during the early morning hours after the incident on 2014-10-27. That's why we did not have a complete memory of downloads of the phone book. See exhibit KK1. Joko Kelly Khumalo umhla 7 October 2014
wazama ukureporta le phone ngoba yikho nje ukungaphakathi akubonakala kungaphelele. Icala liyaqhubeka. Lubuye lenkantolo yemantshi yasemdantsane uphenyo malungana nokushona kwabafundi ababehambele indawo yokucima ukoma eNyobeni eScenery Park eEastern Cape. Namhlanje bethula ubufakazi isisebenzi sasiqashelwe ukunandisa kule ndawo. Uhlulumelo uLana utshele inkantolo ukuthi bebesebenzisa izinkundla zokuxhumana ukukhangisa kulomcimbi okwagcina kushona kwabafundi. Uqhube wathi bafinyelela ezingeni lokuqasha abantu besifazana abasebancane ukuthi bazokhangisa lo mcimbi. Uphinde wavuma ukuthi abacula babenandisa banikezwa utshwala bamahala, kepha waphika ukuthi wayazi ngalo mcimbi owawubizwa ngePants Down Party. Uthi lo mcimbi kwaphoqeleka ukuthi usheshe uvalwe ngenxa yesiminyaminya. Umia Leroux osanda kugcotshwa njengoMiss South Africa ufunge wathi uzosebenzisa leli thuba ukukhuthaza amantombazana asemancane avela endaweni ezahlukene anephupho lokuba uMiss South Africa. Kanti futhi uLeroux uqophe umlando njengomuntu wesifazane wokuqala okhale wemuka nesicoco kodwa ekubeni ephila nokungezwe emadlebeni. I do hope to achieve a community or a culture where other young girls can feel included. Because I think South Africa is a very diverse country and we all will have situations where we will maybe feel we don't belong, we might feel excluded, but we need to learn how to be an unit and have a space for everyone. Yeah. So I'm hoping to help and contribute to creating that space. Athi waseBergneck ngaphandle kwasePolokwane leMpopo uthi cishe izinyanga ezintathu benenkinga yamanzi emphakathini. Izakhamuzi zithi ziphoqeleka ukuthi zethembele emfuleni oseduzane ukuze babe namanzi endlini zabo. Idolobhana laseBergneck libhekene nenkinga enkulu yamanzi ngaloko kufakwa kompompi bomphakathi ezindaweni ezahlukahlukene kulo lonke idolobhana. Manje izakhamuzi ziyaphoqeleka ukuthi ziyokha amanzi emfuleni wendawo ukuze zihlangabezane nezidingo zazo zansuku zonke yize zihlanganyele imithombo nezilwane. Umphakathi ufuna ukuhlinzekwa ngamanzi ahlanzekile. Kafushane uthi ukuntuleka kwamanzi emakhaya kubashiya nenkinga yokuthi izingane zingakwazi nokuya ezikoleni ngoba engekho amanzi okugeza. Siphoqeleka ukuthi sisebenzise imithombo yamanzi ebuye isetshenziswe izilwane. Amakhansela nawo alishaya indiva udaba lwabo. Rabulela le khansela ra re fetola re botsa gore rena re isha ka imetse ka ra se re rutege metsi a itswa Polokwane ahlwekile. Amathanga amanzi alethe emphakathini awaneli kanti wona lamanzi agulisa izingane. Maphilo bana bachuluka bana balwala ka baka le metsi la truck and metsi ya truck lona ayina for re sithawa sikhotsofala. Izikhulu zamanzi kumasipala wasePolokwane zithi ukuntuleka kwamanzi eBergneck kubangelwa ukuxhunywa kwamanzi izakhamuzi ngokungemthetho. Okhulumela umasipala uThipa Selela uthi umasipala usebenzisana ngokubambisana nomphakathi ukulungisa lolu daba futhi usuqalile ukususa konke ukuxhumana okungagunyaziwe. Njengesinyathelo sesikhashana uSelela uthi kuzongezwa amathangi amanzi kule ndawo ukuze kube kuqala ukusebenza ngokugcwele. Inhlangano iAfrica Center for Disease and Prevention ithi izomemezela ukubheduka kweMpox njengesimo esidinga ukunakwa kakhulu kwezempilo ngokuphuthumayo. Umqondisi walenhlangano uthi ushaqekile isibalo sabantu asebetheleleke ileli gciwane esesinyukele ku160 wama% kuleli zwekazi kusukela ngonyaka owedlule. In different countries and different regions, there's very different epidemiological patterns. So as you said, what we've seen in South Africa is really characteristic of what was seen in the global outbreak since May 2022 that affected many countries around the world outside Africa. And that's characterized by Mpox predominantly in men and predominantly in men who identify as men who have sex with men. And the transmission there was predominantly through sexual exposure, through direct kind of close intimate contact during sexual exposure.
Lusephezulu uhwebo lerandi ezimakethe emini namhlanje. Libiza u-18.24 edoleni laseMelika, libe ngu-23.24 upondo, kanti lingu-19.22 u-euro. Ipola laseBotswana libiza 24 cents. Isephansi inkomba yezabelo JC emini nje. Igolide libiza $2,439 i-ounce. I-platinum yona ibiza $934 i-ounce. Oil ongahluziwe ubiza $80.09 umphongolo. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Buke sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini, siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Musa wenkosi ube nani nonke.